before nje umuntu umbamba ngithi bagqoka ama-skinny jean labafana. Nayi ifoni ibhalile ephaketheni ukuthi mina ngimngaka noma ngimngaka. Okay. Angithi. Suthi njengoba emngaka thina sesibalile esingayibonanga ukuthi malini ezophuma lapha. malini ezophuma lapha. Yo. So ngeke sivele sibambe umuntu engenalutho emaphaketheni ku-flat njengoba egqoka ama-skinny jean izinto ziyayibhala yabo. Okay. Sesiyakukinyayo sithatha leyo foni sithi bese mhlawumbe uye eklabhini naleyo 600 siyithathele wona sikushiye. Sanibonani, igama lami nguLondeka Ngwakadlamini aka Londi D. Kanti-ke siyazi ukuthi njengamanje ubukela uhlelo lakho oluthandayo Ekusalokishi. Sawubona bhuti. Njani sisters? Ngikhona, khambani? Khona mfethu. Sinawana, ngiyakubona ukuthi ihamba grand. Akufani phela mfethu impilo kodwa-ke kunzima siyashizila mfethu sesipradini. Okay, ubhuti ubani usukaphi? Mfethu ngusiyabonga mina wakamkhize mfethu yabo. Okay. Suke eMaritzburg. Ekhaya? Ekhaya iseMaritzburg. Yeah. Kodwa-ke ngezinto zasemalokishini uyazi-ke nawe iy'tori zosinawana. Yeah. Umuntu endapha esezoshizile emgaqweni esezohlala kanje ngathi akanakhaye ngalo ikhaya yabo. Yeah. Hle kahle mina sisters. Yeah. Mfethu elokishini mfethu sesikhula nje. Bathi ibhamu uyabo nje into zasemalokishini sabafana sikhula. Beniphatha ibhamu benenzani? Ibhamu mfethu sibamba inkunzi elokishini sihlupha nje kodwa lokho kungatheni yabo zikusaqala ngoba phela into nento iyaqala ikhulele. Siqale nje nathi la kuqalwa khona siyibambele iy'nkunzi kube mnandi hayibo imali iyangena. Izinto ziyenzeka sikhule futhi hayibo sigcine sesenza sesingasacabangi sesishiya nesikole kanjalo hayi ngeke isikole siyabambezela othisha labo yoshaya nini past 2 ngiphume la yabo. Benibamba inkunzi nisesikoleni? Sifunda Bingena imali? Siyabona phela ukuthi isikole siyasibambezela ngcono siphathe. Manje phela mfethu awusho ngoba maniphatha ibhamu nibambe inkunzi kuyenzeka mhlawumbe omunye manike nithi vale mhlawumbe ethole selimaleka noma esedubuleka kaze kwenzeka lokho. Cha phela sisters yabo lento kanje. Yeah. Okokuqala okwesibili okwesithathu okwesi4 okwesi5 kusuke kumnandi kujatshulwa kuphunyelelwa kungathi ngeke kufike kuleyo. Kanti kuzohamba kambe ijika izinto yabo. Yeah. Hambe kambe izinto ijike sigcina sesixabana sama-out ngokuthini kwamalokishi yabo. Sisiyalwa-ke manje sama-out sesiyadubulana manje. Engabe siyayiphantela kuba mnandi sesiyadubulana sama-out sekufa abantu nakuthina kushona ama-out yabo. Qale-ke manje lento ingena amaphoyisa. Yeah. Yabo ingena amaphoyisa lamacala siboshwe sitoke sihlale ejele mfethu 4 years size sihamba bey'nkantolo sesifike ema-Supreme Court. Lapho esifike khona okay saba-ke nenhlanhla nakhu-ke singaphandle saphuma ngobani ubufakazi abuhlangananga yonke lento sathola sesiphuma siba ngaphandle. Okay. Bheke bafethu asishintshe ukwenza yabo la umuntu usinde ku-life sentence yabo. Sithi bese ibuka lento umuntu akaphuma indlela yakhe ngoba phela ngeke sisenza izinto ngokuhlanganisa imiqondo sama-out yabo. Yeah. Hayi umuntu kusephuma ngawani sesiyaqala sesingena ey'ndlini zabantu belele ebusuku khona la emalokishini. Nisaqhuba khona ubugebengu? Saqhuba khona phela mfethu ubuyi-out impilo le yabo. Yeah. Ngena ngamawindo ey'ndlini zabantu belele mfethu ubajomba uthatha amafoni uthatha izinto la ey'ndlini zabo. Okokuqala okwesibili kuba mnandi ngoba yonke into iba so. Futhi lento ubuyi-enjoy ngoba phela nento wayenza waboshwa. Yes. Busuyiphinde uya-enjoya vele noma uyi-enjoya vele. Sister ngithi manje uyakhula. Yeah. Akusekho ukubuyela back. Awukho u-reverse we-life yabo. Okay. Ngekusabuyela esikoleni usumdala manje mfethu okay carry on i-life iyona ezokubona ukuthi izogcinaphi yabo. Moja-ke siqhubeke nje kamnandi. Hayi iqaleke manje siyajump. Umfana wakasibanibani. Umfana kaMkhize ngimbonile ngithe ngivuka ubela endlini. Sekufika abantu emakhaya. Hayibo sifuna into eziwu-1 and 2. Utshontshile lo savuka endlini esendlini wabaleka. Solanda amafoni sekuyaqala-ke ekhaya kunestory yabo. Hayibo siyababuyisele phela izinto zabo. Hayi angazi lutho mina ngeke ngikwazi ukuyolanda izinto esey'dayisiwe. Sengiyabona ukuthi sekufanele ngibaleke elokishini lami yabo. Usuke ekhaya njengamanje. Ngoba phela mfethu ngiqala ngisuke ekhaya ngicashe ema-outini. Yeah. Hayi ayipholi ighost kunokuthi kuphole kuyaqhubeka ngoba njengoba ngicashile ema-outini kufanele ngilokhe ngiphantile. Okay. Amacala ayanda yatakelana gcina amacala esemangaka. Sengiyabona ukuthi sengizoshona-ke manje sengifuna abantu bey'moto abantu bey'bhamu impilo ayisekho right. Hayi angizami ukushawa umoya kancane yabo. Ngithi nami ukuyoshawa umoya eTown eThekwini Moja ngithi nje ukukhululeka ngoba bengisuka eMaritzburg ngiza la eThekwini kuqhelile yabo ngizothi ukushawa umoya nje nabantu
bangasekhaya bafika nje la yabo. Hayi ngihambeke ngize nami eThekwini ngifike la ngazi muntu Yeah. ngizokwenza njani ngizophila kanjani hawu abanye bavula imigqomo bathatha amathini ayingeke akuyona isitayela sami lesi yabo. Imali ngizoyithola kanjani? Kuyahlwa kulalwaphi la? Ngidlala ikhalibhothi emgwaqweni ngidlale udonse uplastic umbathe siwulele kuyase kuseni uyavuka uyahamba. Hawu hayi nami ngigcine singena-ke impilo ngoba phela ngisukile ekhaya sengisemgaqweni. Nami ngidlalela mkhalibhothi ngingene kulona ngifasa uplastic ngilale ngivuke ekuseni. Hhayi kuyavukeka kuyahlwa kuyasa hhayi igcwele yabo. Sekuyiyona mpilo vele Sekuyona njengamanje mpilo phela siphilayo. funa kuyi-adopt impilo oba kuyona ngaleso sikhathi Yeah. ukuze uzosurvive yabo. Hhayi nami ngiyabona ukuthi hhayi okay kuyenza manje imali iqhamukaphi-ke la. Hhayi abanye i-scrap yathi abanye ukuthi abanye kuyantshontshwa. Hhayi ngeke le iza kancane ngcono ngithathe le eza cash yabo. Asisamsontshontsha bafethu. Hhayi Usaqhubeka futhi. sisters phela mfethu yabo impilo once wayazi imali kuba bukhuni ukuthi ukhangeze ucele yabo. Okay. Ngobani usukhule ngokwazi imali eningi futhi imali esheshayo. Yeah. In just 10 minutes sengiphethe u-3000 nomfethu uphethe wakhe yabo. 10 minutes futhi nje u10 minutes emkhulu ngoba ukubamba umuntu inkunzi isikhathi esincane. Manje Awuphendishe awusho manibambe inkunzi izona ziphi mhlawumbe iy'tayela enizenza noma nike nimise kanjani? Uyadlala phela. Awungibeke esithombeni. Yabona-ke la Yeah. akukhishwa mese akukhishwa sibhama ayiphathwa leyona. Umuntu vele ekinywe nje. Kukhona abantu emaceleni Like ababoni. nimkinye. Sathona like ukumkinya ngamkinya kanjani nje umkinya ngemuva. Umkinya ngemuva yabo. Okay. Ucabanga ngemuva umuntu ngisho kukhona abantu ababoni ukuthi Umuntu unaka indaba zakhe. akakwazi ukumemeza lo muntu one akumemezeki akukhaleki akwenzeki lutho yayizwa leyo nto senimkinyile seningena emaphaketheni uthi ubamba amaphakethe uma uyanqamuka uyaqinisa la uvele uyacollapse uyaquleka. Yo. Uyaquleka phela umuntu bekwini sekuthathiwe-ke ifoni i-wallet sesiyahamba njengoba esale equleka naba beglue bazothatha amateki bazothatha ujini nebhande newashi. Uyavuka lo muntu uhamba ngetrunk namasokisi yabo. Manje awumeke awukazi washawa ibhomu mhlawumbe ubamba umuntu inkunzi mhlawumbe uthatha isikhwama usifica singenalutho. Hayi phela umuntu wesifazane mina ngimthanda ukufa angimbambi umuntu wesifazane ngeke ngikukhohlise. Ubamba indoda futhi nendoda uvele uyibambe. Yeah. Before nje umuntu umbamba ngithi bagqoka ama-skinny jean labafana. Nayi ifoni ibhalile ephaketheni ukuthi mina ngimngaka noma ngimngaka. Okay. Angithi suthi njengoba emngaka thina sesibalile singayibonanga Ukuthi malini ezophuma lapha. malini ezophuma lapha. Yo. So ngeke sivele sibambe umuntu engenalutho emaphaketheni ku-flat njengoba egqoka ama-skinny jean izinto ziyayibhala yabo. Okay. Sesiyakukinyayo sithatha leyo foni sithi bese ihlampa uye eklabhini naleyo 600 siyithathele wona sikushiye. Njengoba uquleka nje nabaka beglue bayathatha amateki noma ikhavela nabo bayathatha la bayodayisa wona uyavuka usuhamba amasokisi ingqondo kuyahamba ubukade ukinyiwe sisi uyabo. Yo. Uvuka ungazi nokuthi kwenzekeni ngisho singakukinya sime la uvukele kuthini. Hayi bo bhuti naba abantu ade bekubamba uzoshona le ingqondo isuke isahambile ngokuthi ngathi ucollapsile yabo. Okay. Nomqondo uyacollapse ngaleso sikhathi yabo. Hayi kube mnandi hayi phela usuke ungazi ukuthi kusazojika izinto yabo. Hayi bo naku-ke manje sesiyaboshwa olehlana ade sithi siyazama emaklabhini. Sibanjwe-ke manje angithi sibhema ama-drugs phela amahumba wathi omarokho. Khona idakamizwa oyisebenzisayo. Sidla idakamizwa njengoba senza lezi zinto phela ngeke kwenza amacala ungagangi. Okay. Obvious khona izinto ezisuke zikuphusha yabo. Yeah. Ngakho-ke sesiyangena emajele sesibanjwe yiloku ukugula-ke phela lezi zinto ziyakugulisa. Yeah. One ngeke uze nje mfethu uthi uzobhema lento ungayenzi into errong ngoba bangagangi bantshontshe endlini emakubo. Okay. Yabo. Bathatha izinto zasemakubo labo bayadayisa amafonosis babo izikhwama seziyabanje ubengena endlinini akakwazi ukuphanta usephanta la kubo because lento ithi ngibheme ekseni ngibheme emini ngibheme ntambama. Manje mawubamba inkunzi ubambele ukuthi uyothenga ama-drugs. Yeah phela mfethu like ama-drugs iphathe impilo yakho nokudla nokugqoka yonke into nje mfethu edinga imali iphathe life yakho not ukuthi imali ozoyithola sekuyama-drugs cha. Oh yeah. Manje awusho likhona imeme likhona vele empilweni yakho. Cha mina mfethu nginengane ezintathu yabo. Okay. Yeah, nengane ezintathu embili kumuntu oyedwa eyodwa komunye yabo. Zisekhaya ingane Right nazo. cha zikubo komabazi. Okay.
imemu-ke lesilingane ey'mbili-ke yasiyashona yabo ngathi othi ngithi ukuma-ke kancane nje ngoba manje nabantu besifazane bayinkinga ubusathe ulala nawe uyamithi ulala nawe uyamithi awusazi noma ikhondomu iyona edingakala noma kwenziweni Kanti umisa kanjani? cha phela amakhondomu bathini ayizwakali yabo iyabhora futhi ungazi noma wena-ke wakho umuntu ufaka okay nawe wena owazi iside lakho angithi right Okay. so ngathi uthi ngime kancane mfethu indaba zokhwini laba mfethu bazongibambezela njengoba futhi ngila emgaqweni ngeke ngithi ngisaxakwe iy'nkinga zami fune ngivuke ngiphantele mina no Uqala nangakhi? na 13 oqala Okay, sukholisile. hayi mfethu ukuzama kodwa phela hayi ukuthi mina ngisuke ngikhulisa kanti iqiniso lihle mfethu Okay. yabo bahlala noma babazo banogogo baba abantwana mfethu basupportwa mina ngaleso sikhathi bengithole lokho ngiyavela Okay, that's ngathi good. ukuthi nje kunento ephuma njalo ngenyanga kumina cha Okay. So awungithatha ungibeke la since njengamanje sihlala la estradweni yabo. Usukile ekhaya wabaleka edladleni yoba ngalana. Since uqala ukufika ngala, ufica abanyolova nabayiphantela bayiphilela. Bekunjani mawufika benzwana bebekwazi ukubhekelela bethini into? cha phela ngithi la sisters mfethu ukufika angazi muntu mina Yeah. njengoba ngike ngasho ngathi ngisuke eMaritzburg labantu njengoba belele la ngisaxakeka ukuthi hawu kulalwa kanje la mina ngizolalaphi ngoba phela ngifike namhlanje yabo lucky-ke ngokuthi ngithe ngifika angifikanga nami ngingenalutho ngafika vele ngisuke ngamacala kukhona leyo something nganyanya engiyiphethe yabo yeah. ngokuthi ngade ngisuka khona bengitshontshile lezo zinto ngiyabuka ukuthi hayi ngicela oyedwa kulaba bafethu ababelele la hey bafethu kancane isikefu ngasitholaphi yazi ngifuna ukushaya manje inkinga ngazi kudayiswaphi ngisuke eMaritzburg Okay. ithi hayi mfethu ikhona mfethu ufunana yikho into engekho kuyajova hayibo hayi angiyazi-ke le nto mina ngifuna le faka kwifoil ebhenywayo nje enentuthu hayi khuleka samba hayi okay sambe ngifuna naye ngikhombisa ngithenge ngithi angimthengele ukuze ngizokwazi ukucela ukucupha kuyena ngoba phela ngeke ngivele ngisuke ngithi ngizicela ukulala engangazi ngingamazi hayi ngithenge sibuyeke sizohlala sibheme ngithi hayi awunike laba abanye okukodwa kuze nabo niyabhekelelana manje. bayangibuka phela manje ukuthi ubalo osezegalini yethu phela kunjalo Umuntu nomuntu unengoja yakhe. indawo yethu ikhona lami la ngeke ngifike kube khona selele hayi funeke njalo bengifika akukho muntu ngibeke lami ikhalibhothi ngafica umuntu ngizomvusa ngebhaki umuntu nomuntu unendawo yakhe nawe zame yakho hamba okutsa la ukutsa khona ubone wenza njani hayi ngiqale nami ilapho nje ngabona khona ukuthi ama-out ekuseni avuke ephante kanje yabo laba bahamba le ndlela laba hayi ngeke mina lezi ndlela ngiyincane ziyadonsisa lezi ziza kancane nemali yakhona unqena ukuthola 15 rand scrap yard lento oyibhema yu-30 rand uyothatha pho wesibili laba kuyashesha kwabo bethi bevuka nje sebeyofuna iy'mali koma-Nigeria benika 100 ngokuthini bazobuya phela namafoni sebezowadayisela bafethu labantu banika imali ekuseni hayi ekuseni sinika imali sibheme siphante sesi-right hayi ngicela ukujoyina nina bafethu okweni ngathi ku-right yabo Ufuna into eyisheshayo. nami phela mfethu ngiyafika la emgaqweni ngisanenhlanhla hawu kanti angazi angibuzanga out la sesidubula ngami mfethu embolo mlungu awuhlukuthele la tsheni ushone lapha ezansi hayi khuleka akekho ozokujaha sephoyinti la yabo Okay. hayi nangampela ngenze nami ngibaleke ngehla imlungu engangijahi vele isalikwazi sihamba nekhehle hayi ngibaleke hawu siphumelele siyodayisa kalwe lento kuphume leyo 6,000 hayibo sekuyibona abashaya u5 intweni yami hayi siyakhatha-ke la phela nami ngeke ngisho ukuthini ngincengile la ngazi muntu sikhatheke siyobhema kube mnandi hayi lobo busuku-ke nje kwangingazi ukuthi angazi ngise-heaven yabo ayikho into engekho la khona yonke into wena wazi ama-drugs ngokuhluka kwawo kube mnandi la nangakusasa kwaba u-3 days yaphela yonke imali awu futhi nangu umuntu uphethe ifoni ayihliphi awuyenzi ngani wena leyo nto yambona-ke lo mjida wakho lo usebuza thina manje ade safika thina la wena uyafika ephethe thatha le foni bungafuni usuke la kuthina ayi ngeke ngoba phela ngincengile hayi ngiyithathe nayo futhi yabo sihambe soyidayisa bafethu kanti kuzolokho ekuthathe mina yini hayi ngibuze lo mfethu engangimthathile-ke siyolala naye yabo ukuthi kanti laba bafethu bakho bazokhe bekutshela mina ukuthi angitshontshe kuthiwa hayi mfethu uyazini ngoba ngiyakubona nesibindi besiqeda nje nalaba bafethu sizobashiya sihambe sobabili ngithi hayi washe entshweni-ke kuzoba ngcono besibabili nokhathi uzothi xaxa ngoba phela sibaningi
hayi bomfethu ubufika kufana nomuntu osuke emafama ubufika eSouthini uwena esidubula ngawe sikwenzisa amacala sidle ngawe uze uboshwe kuma uvuleka nawe la ukuthi kanti Angena la sinakala. Alright bafethu bekumnandi hlanu bhuti wami. Don't forget to subscribe Black Lives TV. Sinithandani. Mwah.